ngivele ngibone ukuthi angisebenzise isihlungu sempilo engikhule ngaphansi kwayo. Uyabona? So ulokhuzana ubaba ubesimo noma umama emtshena ukuthi njengoba unomntwana awukhiphi ngisho isenti lokuthi umntwana ngimkhulise mina. Athi awume kancane sibanibani. Wena umuntu owangifensa ukuthi ingane izibe khona ukungiqhathela umuzi wami nomndeni wami hlala kanjalo nalowo ngane. Iyona inkinga bengisengibhekene nayo manje mangifika nje konke nje lokho kungibonayo kwamantombazanyana ngivele ngibone ngazuthi nje ngoba ngingakhulanga nako kona kwakithi. So yingakho ukuthi nami ngendlela engenza ngayo ngigcina nami sengibamba la phela. Hayi detective Saxolo. Ilaba kwashana kamenza apho zomlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda sibingelele kuyifundazwe zezonke khona eningizimu Afrika sithemba abantu baphilile bakahle igama lami King Sicaka ngokaluqa igama lohlelo ke iso ngeso ngami ngedwa ke khona Masoxolo Ntombi Sawubona unjani Nondaba sekhona njani Hawu siyaphila Nkosi yami Amen Haleluya Bingelele nambukelo weBlack Life TV ngwamukela uhlelo lethu luthi isongeso I am umlangeni uMagasela njengoba sechazile uKing Sicaka kwakaluqa ukuthi ahambe yedwa mina ngimbiza ngoNondaba sihamba soba usobambisana nje zama ukuthola ukuthi ngempela nisifisa abantu basizakele kanjani oyini luphi usiza lidingwa abantu ekumele thina as Black Life TV singenelele kulona kokhulu ukuthobeka nje mbukelo weBlack Life TV cela uzivumele sinoma iKing ukuthi sibingelele ubhuti simamukele uhlelweni sawona bhuti wami unjani Yebo sanibona njani siyaphila ubhuti mhlawumbe uba igama lakhe wakwaba isibongo sicela futhi aphinde abingelele nje umbukelo Black Life TV sanibonani balaleli bakhaya nababukeli emakhaya lo enikhuluma naye ukhaya lethu wakanyonga isibongo ngiyathokoza ukuba la ekhaya thank you so much ukhululekile ngithi yebo alright vele ubhodleke kusho ukuthi yini ekulethela ekhaya namhlanje ngila ekhaya ngibhalele la ekhaya ukuthi nginenkinga la ngengane kaMalume ebengihlala nayo ingane kaMalume ibe nezimpawu noma ibe noshintsho nje nginayo yangishintshela okay lezi zimpawu bafowethu ibisigijimisa amantombazane zakithi ingane zakubo lezi sihlala nazo khona la ekhaya la engibeke khona manje ngize la ekhaya ngokuzofuna iluleko nanokuthi ngingaxazulela kanjani ukuthi lento ayenzayo ayinhle ukuthi ungashela igazi lakini ekubeni kuyingane zandawonye so bengifuna isisombululo kakhulukazi la ekhaya okay ma uthi phela la sihlala khona thina sibuye sihlale lokushini umalume nomba baba sendawo nomalume sikhuluma ngayo umalume not like just like malume umalume kaMalume yebo umalume nje ini owegazi wasemndenini so thatha mina qhawe lami sambe nawe ukuze so understand noma soxolo la ukuthi ukhuluma ngokuthi ingane kaMalume wakho ibamba khona ekhaya ehlotsheni zamantombazana asekhaya yebo kunjalo bhuti yo hayi ake ngiyekela kwesifazana mhlawumbe uzoyizwa kangcono mina uthi ingane kaMalume wakho le yebo kunjalo ithanana nomzala bakho ithanana nomzala kamka ngoba manje lezi zingane zamantombazane ziyafika kumina zizocomplaina ngento noma ngesenzo esenziwa uyena umzala ubhoti lona lofikile lana manje lento ayingiphathi kahle uyayidlwengula noma bayathandana mhlawumbe ake sicaciseleke lapho King because umethi mebezocomplaina basebe complaina babambe ngenkani noma sokwinto enjalo noma one stand into kanjani lezi ingane zifika ngesenzo sokuthi uthi uyasithanda bafuna bakho ubudlelwane bothando nabo awu bayizona nje khona into wrong ikuzona zazi nazo usehlobo sakhe shuthi ke yebo babe nalo ulwazi futhi unenkotha lo mbhemi uyakwazi ukugoqa umuntu manje ingakho ngithi angize la ekhaya nami ngizofuna isisombululo nesixazululo ukuthi esimene sikanjena ngingalekelela kanjani ngoba phela yishwa lento eyenzakala yephindiwe futhi mana ke mfethu kuyona yonke lento isikuyavela kubantu abadala kunayo noma nawe ubusala lokho igodleke uzama ukukhuluma naye nodwa nobake okwamanje ibingafinyeleli kwalabo abadala bekwa into esafinyelela endlebeni zami njoba lezi zingane zingihlalise phansi zangitshela ngenkinga eyibhekane nazo
sengithi nami angike ngiyisukumele njengomalume wakhe uLokhunjana. Mananga usuyangidida. Ingane amalume wakho noma umalume? Imini umalume. Umalume. Yebo. Kusho ukuthi ingane kadadewenu. Ingane kadadewethu kahle kahle. Hayi sengiyathola. Mina engifisa ukwazi bhuti wami ukuthi njengoba uchaza ukuthi yena umntwana wenza kanje uke wambiza yena wahlala naye wambuza ukuthi naba ama complaint engena izingane zithi wena wakho ubudlelwane esibongweni sala ekhaya mhlawumbe ubiza isibongo sababa wakhe regardless ake sishiqinisa ungachaza ukuthi inhlobo kanjani for the fact ukuthi umndeni uke wakhuluma ke naye about this. Yebo ngeke ngamhlalisa phansi umzala ngalesi senzo noma ngalokho sengikuzwile ngeingane ngambuza ukuthi hawu ukwenzelani lokho ngoba phela lento lesisenzo noma lokho sengikuzwile into eyihlazo ukuthi ungakhwelana noma ugijimala nezingane ezincane. Wathi yena phela ubengazi yena phela ubeshela yini angayazi kuyangimangaza nami lento ayiphefumula ukuthi yini angayazi ngoba phela manje na njoba lana nje kufana nokuthi odade labo ngoba phela baqhamuka esiswini esisodwa. Sure. Manje nami ngempela nje nami lento angazi ukuthi lento ngayibeka ukuthi yini ngempela lento ayenzayo. Mayenzeka lento webhodi yenzeka kusuke kunomcimbi ekhaya noma ubathola ngaphandle nabahambela emakubo. Lezi ingane shuthi phela nje bakuyizingane nje suke mhlambe nazo siphumile ziyoisijuxuza mhlambe noma ziyodana. Shuthi bese kuhlangana ke khona lapho kulowo msindo Lokhunjana. Kusho zona King akuzona ihlobo ukuthi bahlala egcingeni lodwa bonke. Abantu kodwa baziwe wona ukuthi yena like mhlawumbe umndeni wakaMlangeni ukuthi ekhaya kaBi lento kanjalo kubonke emakhaya niba sekhaya la kodwa ke imizi yakwena iminingi sengikanjalo ukhona ungezwana kwefamily anijwayele ukuba ndawo enhlangana only makunemicimbi engaphandle njengoba bechaza mhlawumbe kuma event athile. Kusho ukuthi lo bhodi usondezwe igazi liyamtshela ukuthi abantu bese yena abe attracted to lo muntu and then bese beqala ubudlelwane bese umndeni uyafind out ukuthi hayibo ingane kabayi ingane kasibani bani akama bafaki amathambo kodwa eswini ke kuko konke lo. Hayi ngokusho kwezingane bengakafinyeleli lapho kodwa kuthiwa nami lezi zingane asifinyelelanga sizongitshela lokho ukuthi ngabe sekukhuphukile. So ngibonga ukuthi lezi zingane zisheshe sibhodle zikwazi lento sheshe ngiyinqande ingakanyukeli. Zibhodla ngaliphi? Zibhodla ngokuthi uyayiqhatha noma uyayihetha? Zifika kanjani kuwena? Yazi ke lezi zingane zingihlalisa phansi zibhodla ngelokuthi umalume umzali uyayiharasa. Awu wayiharasa ngezothando bafuna bathandane futhi o days of our lives. Awu Manje ke sekithi nami lento ke angimhlalise phansi nami kube nendlela ukuthi sibonisana kanjani mayelana lesisenzo engizizwayo einganeni. Kodwa wena malume right? Angikho right lento ngiphatha kahle. Isivele akudisturb nalapha. Ingakho ngibone kufanele ukuthi la angize la ekhaya ngizothola uncedo nokwelekeleleka ukuthi entweni kanjena yiphi indlela eyaphambili. Because the days of our lives asidlule singaze siye kuyi bold and beautiful. Ziningi lezi zinto manje ayibona ukuthi siya ku generation the legacy. Kuyakhuphuka nje kuyakuthi. Ama levels. Ama levels kakhulu. Because ngizama intenze ukuthi ngibuza ukuthi malume yena naye ayimdisturb phela yabo. Ngoba le story iqale umfana waba yini ingane kaMalume. Washintsha waboyeni malume. Wasuka kuyena ubumalume umfana uphindwa bomzala noma umzala weingane noma umzala wabo kuyaphithizela kodwa yazi ngifisa wenze njani malume mina ngikuthuki lento ekwenzakalayo yazi ingenzeka leyo ama nerves ayakwenza ukuthi ugcine ungathi uyadunguza yabo kodwa njengamanje ngifuna ukuthi take a deep breath thina sino King sila for wena yeso isitori sakho siqonde ngoba nasi asifuna ukungenelela into engaqondile ayizwa lo sifuna into ehlelekile ukuze sikwazi ukuthi silungisa kanjani isitori nje fanele sibe sodwa wazi nje iqiniso ukuthi liwukuthi nokuthi ungathuka amakhamera ngiyazi ayathuka wena King ayathusa nje nokuba phambi kwabantu ongabajwayela uzokhuluma inkinga zakho ugcina ungasazi ukuthi kambe ngiqale ngake sekukuningi kakhulu kodwa njengoba esechazile uKing asingayi kwi-day kwi bold and beautiful nese so gcina khamba kakhulu sihambeni ngani zakwethu.
Phinde sinamukeleke ohlelweni lenu olubizwa ukuthi isongeso sigaba sethu sesibili la sihluba khona udlube ekhasini sibheke ukuthi mhlambe-ke siyasithola nesisombululo sayo yonke le nkinga esiqale ngayo kuseyena uKing Sichaka kwaLuqa. Masoxolo, Yebo Nondaba, esiphinde sabuya ntombi. sesiphinde sahlangana futhi kodwa umnandi kakhulu sahlangana nalo bhuti lo. Yeah. Kade kukhulunywa ngaye ngicabanga ukuthi ya asingawapholisa amaseko. Sicela ukubingelela bhuti wami, sawubona njani? Ngiyaphela njalo. Siyaphila, siyakwamukela ohlelweni. Sicela bandla ubingelela umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubaba kwabayisibongo. Ngiyabingelela bonke ababukeli. Lo khulumayo uMxolisi uMakasande uHakumela. Okay. Phakathi wayo. Siyabonga baba. So, King, ngicabanga ukuthi siqale ngawe bhuti omdala esakhuluma nayo ekhaya. Yebo. Sicela bandla nje umchazele ubhuti ukuthi uzokwenzani la. Lento kade sixoxela yona sino King sobathathu. Naye khona azokwazi ukuthi ubekwa yini la. Yebo. Siyacela ke. Mzala ngikubizela kulolu hlelo lokuba uzongizwisa lento engizwa ngodadebeni ukuthi kunento noma isenzo wena osenzayo esingesihle. Manje ngithi asize la ngizothola indlela noma isisombululo ukuthi entweni kanjena ngikalekeleleka kanjani ukwazi ukuthi uphume noma leli hlazo livaleke. Ingakho ngokubizelela ukuthi akube nendlela ukuthi lento ivaleka kanjani noma ikuphi la engalungiseka khona. Mhlawumbe bhuti engakaphenduli awuvele umtshela into eqondile ngoba kwamanje usangathekisa angithi bhuti awazi ukuthi uzokwenzani. So mtshele wenzani kahle kahle. Okay mase. Yini le ayenzayo engakuphethe kahle. Ngiyacela bandla before aqala aqhubeka achaze ngalendlela. Yeah. Ngimuzwa mesebona ubhuti usethi mzala. Ake sicaciseleke le umzala umalume because umzala ukhazini. Oh yeah. Nomalume ngabe ukhazini. Ayakwazi. Umalume mfethu. Bhuti umzala wakho? Umzala wami. Umzala wakho. Akuyena malume wakho. No, umntana. Oh, Umama nobaba bayazalwa ndawonye. azala ndawo. Okay. Yeah. Oh. Mzala Oh, now sengayibona part of issue ukuthi lento ya distractor. Yeah, shame. So, qhubeka cha. Qhubeka. Mzala ngikubizela la ukuba ngikusondeze la lolu hlelo lokuthi kunezinto engizizayo ngawe ozenzayo ngingane zakini ingane zakini zithi wena uyaseshela ufuna enthandane kwakhiwa days of our lives emzini kaba manje ngithi ke angize la ekhaya ngizothola indlela nesombululo ukuthi entweni ekanjena singayilo kanjani kwenzeka kanjani singayilo kanjani lento Basho kimi mfowethu. kunjalo impela wena Kimi mntaka. wena impela Hayi angiwazi lokho mina. impela Hayi angiwazi lokho mina. impela oba nami ayingiphathi kahle le ingakho ngithi manje angisondele ngize la kulezi inkundla lezi noma sizolikhuluma lolu daba Hayi angiwazi lokho mhlawumbe mawunaso isiqiniseko salokho mhlawumbe ungakhona mhlawumbe ukwangivezela mhlawumbe ukuthi kwenzeka kungakwenza kuphi kanjani mfowethu. cha lezi ingane ezingihlalise phansi zangitshela ukuthi umzala akenzi kahle uyaseshela uyaseshela nje kunjani izingane Ziyamqoma kodwa ke mzala. yebo phela bese zimqomile kangoba futhi bese zihamba lezi zinto lezi bathi yini Durban North Ah. Oh. Uyayikhipha umzala. uyayikhipha hasho kuyancetelekwa la Okay. Uba iseDurban North. Ehleka lento umzala. Mana shona mfowethu. Ake siyeke le show umzala YaseDurban wakho. North. Yeah. Unazi into umuntu wesinqa vele ushaya isinqa. Into ecetshile kuyayiqondanisa. Okay. Nakho yeah. Yeah. Mana ke mawuthi into ecijile uyayiqondanisa. Weliso Ngiyababamba nje amatokho la kuvela khona futhi. amatoho ingane zabantu. Yeah, lapho ngibona. Hayi. Shutha uyena umuntu wayedwa nabantu bakho, ubantu bakho. Hayi ngoba akakhetheleki nje ukuthi kube khona umuntu oqondile cha hayi. Ngibamba lapha nalapha. Tshela mina mfowethu ngiyakuxolisa nje ukukhipha kancane kulento esize ngayo la ngizama ukuthi silande kahle. Yeah. Unayo inhliziyo yokuthanda.
impela ikhona inhliziyo yokuthanda. Uthanda makwenze njani yini uyibona nganto oyithanda and yini eyenza ukuthi ubone ukuthi ngiyayithanda ke lento noma lo muntu ngiyamthanda kwakhiwa yini umuntu omthanda kuwena Ngoba bengingabi na umuntu ongizothi uyena mhlawumbe engamkhomba ukuthi hayi lo ngiyamthanda. Ingakho ukuthi bengibamba amadolo nje. Hayi ukuthi mhlawumbe khona okhethelekile. futhi makuziwa kwezothando nabantu enobudlelwane nabo awukabi nayo i-choice. Hayi no kuyakho njalo. Okay, so engabi nayo i-choice kwakho, do you think kufair ukuthi uqhubeke wenza izinto eziya phambili ey'thatha umuntu zimbeke emathembeni ukuthi mhlambe kukhona lani yakhona ubuwazi umthaninda? Webhuti. Ey. Kona mangizobeka phela iqiniso phela bhuti. Ayibona ukuthi lampe la othandweni. Mhlawumbe mozobe kuze la othandweni. La othandweni ngicabanga ukuthi imizwa yami isebenza kumuntu engimbonayo ukuthi lo ungiholela ukuthi ngisondele eduze kwakhe. Kuphela nje akekho ngiqolena. Hayi masacolo thatha mhlawumbe kuyahlela ku. Mina ngikhathaza kodwa hayi kakhulu. Engifisa ukwazi-ke lokho ezize ngakho. Kuyiqiniso elinganani ukuthi wena abantu aba-related nawe ubuyibabone beyintombi phambi kwakho? Njengoba kade ngichazile ukuthi kukhaya umfowethu ukuthi hayi into engingayazi leyo. So njengomuntu oshaya isinqi ngendlela osho ngayo ngoba uthe into ecijile ngathi noma yayiqondanise kanjani ngizwile kodwa uthi khona ukuqondana nento ecijile phakathi. So lokho kuphikayo because ake ngithi uyakuphika for now. Ngoba phela kuyona into e-right vele ongayiqhenya ngayo ukuthi ubuyiqondanisa nasemndenini. Yayizwa leyo nto. Kuyangikhathaza kodwa lokho dadewethu ngoba phela ngikholelwa ukuthi ke mina njengoba ngikhulele kwenye indawo kahle mina ngumuntu ofike la eleThekwini ngilando yena ulokhana umzali. Okay. Ukulanda phi? Mina bengingekho eThekwini bengihlala emakhaya. Uyihlalela emakhaya? Bengihlalela emakhaya nje wangilanda wangifaka emndenini ukuba ngizosondela naye nomndeni ngokuthi mina ubaba wami ongizalayo. Okay. Wangilahlela ke ngakhuliswa umama. Sorry. So uthe mase ngilanda ukhaya wangisondeza emndenini ukuthi nami ngiye ngibaza abantu abakithi kahle Igazi lakho. Wakithi iqiniso. Okay. So njengoba sengikhulile ke sengimngaka engikholelwa ukuthi nalowo mqondo lo ngisanayo umqondo ukuthi kahle abantu abakithi yilaba engikhule nabo le emakhaya. Kababa wakhe esayidini la kababa. Okay. Laba balawo akakafiki kwenu ukuthi abasekhaya. Cha akafike ke. Yini enza ukuthi idonsise kangaka ukuthi ifike? No phela yabona umuntu ungakhulanga naye. Umuntu ungakhulanga naye. Yeah. Kuba khona mhlambe lokho okubonayo ukuthi sisi. Yabona lwami. Ikona ke lokho kwenza ukuthi ubuke egcekeni. Kusho ukuthi uyavumelana nalento kaBhuti uthi uyabuka khona egcekeni. Kodwa yena ngendlela sebeya ngathi khona lo engifingelela khona angiyazi lento leyo. Kahle angiyazi. Ima ukwazi phela manje ufike wazi awusazi futhi musukudlala ngamfethu yazi. Ngithi mina kanje wena. Into eyenza ukuthi uzugcina usubuka la egcekeni ingoba vela ukhulanga nabo. Ya phela khona ukuphakeliso kodwa akusho mhlawumbe khona uzukwenza. Ungikwenza. eDurban Knox nje cha ukazoyi. eDurban North njalo. Iyona bhuti into ongilethele yona le. Cha, ngiyeke uBhuti sila. Wasubuya kuBhuti manje mina ngifuna ukwazi. I'm here. Yeah. Wona first into ecijile neqondanisa ke ngila I'm here for you. Wona neDurban North niyazana noma Niyazana neDurban North nomndeni enganze semndenini. Cha kona mangizokubeka nje iqiniso ngiye kodwa akusho mhlawumbe ngize ngikhona bengihamba nabo bakithi. Hayi akekho umuntu engihamba nabo bakithi. Mana bhuti mhlawumbe kukuphula ulimi ake size kuwe umzala wakhe. Yebo. Uthi wafika ngawe eThekwini usho njalo right. Kunjalo impela. Yini ayenza umlandi wabonana zomlandi umsondeze eduze kwakade kwenzakala mhlawumbe ngifuna ukuthola into eyenza ukuthi namanje emva kwesikhathi esingaka engaboni abantu aseduze wabo njengehlobo. Wamlanda ngaliphi ukuze asondele eduze? Umzala ngamlanda ngelela ukuthi shuthi ngale khona
emakhaya impilo ayingekho kahle. Nemisebenzi ayingekho kahle, impilo nje ayinzima kakhulu. Ngase ngimsondeza-ke la ukuba azokhosela la engihlala khona. Manje ngimangazwa noma ngithuswa ukuthi hawu uthe esefikile esehlezi sesinaye simamukela phela njengegazi lethu. Usenza lesi senzo manje engitshelwe lezi ingane nami ukungidumazayo ukuthi hawu umzali wenzani mengabe ebona isithandani kosisiba. Mana-ke ake ngibuye futhi ngize ngapha but uthi bakuthatha bakwamukela njengehlobo wona ukufilile ukwamukelwa emndenini Cha ngikwamukela. awukufila Angifilanga. why Kunenkinga. Uyabona ukuthi ngilalela kunenkinga. Njoba ngingachaza ukuthi ngumuntu ongakhulelanga la. yeah So njengoba kunenkinga uyazi futhi ngiyaxolisa mhlawumbe ukukhuluma iqiniso manje. So yonke into eyenzakalayo emndenini wobhuti. So okukwenzeka emndenini mina bangithathisa njengomuntu mhlawumbe ingane yesidwedwe. Hawu Bangithathisa njengengane yesidwedwe. Yazi angikwazi ukuthi ngize ngifinyelele kumuntu owugogo kimi. Ngizokhuluma naye mhlawumbe ngizobeka mhlawumbe inkinga zami yes. ngoba kanaye uvela amethi mengikhuluma naye achize. Uyabo. Yeah. So ngilapha ngibone engathi siyangamukelekile lapha emndenini. Yabo. Hlobo nje. So ngendlela esekwenzeka ngayo mina njengoba ngichaza ukuthi ngumuntu ongakhulanga nobaba. So ubaba umuntu onomakoti wakhe. Wena waqhamuka ekhwapheni lika Yeah. baba wakho So ngendlela bebeka ngayo yena bebeka ngayo because ubaba umuntu beqhelele oh naye. yeah So ngendlela bebeka ngayo ukuthi uma ube umuntu ogalavantayo kahle kahle shuthi umuntu owayeletha kubaba wafensa ubaba wakho wafensa ubaba. So ngase ngizaleka kanjalo mina. So uma ngiqhamuka mina ngisuka le emakhaya ezongiletha yena wenza into enhle impela kodwa ke mina hayi ayengijabulisi neza because ngivele ngibona ukuthi angisebenzise isihlungu sempilo engikhule ngaphansi kwayo. Uyabo. Bazophithiza. So ulokhuzana ubaba ubesimo noma umama emkhumtshena ukuthi njengoba unomntwana awukhiphi ngisho isenti lokuthi umntwana ngimkhulise mina. Athi awume kancane sibanibani. Wena umuntu owangifensa ukuthi ingane izibe khona ukungiqhathela umuzi wami nomndeni wami hlala kanjalo nalowo ngane. Iyona inkinga bengisengibhekene nayo manje mangifika nje konke nje lokho kungibonayo kwamantombazanyana ngivele ngibone ngazuthi nje ngoba ngingakhulanga nako kona kwakithi. So ingakho ukuthi nami ngendlela engenza ngayo ngigcina nami sengibamba la phela. hayi detective Saxolo ngicina usaphenye idokoda uqhubeke uliphenye ntombi sengikuzwile lokho ebengifuna ukukubuza. I've never been so flabbergasted in my life. And lento eyishow ibhuti izinto ezenzakalayo even namanje King. Yeah. Whereby abantu besifazane ake ngathi angake ngasho ukuthi abantu besifazane la enivumela khona imizwa ukuthi it take over. Yeah. And ningacabanga ukuthi what's going to happen Next. ikusasa yabo. Ikusasa lizokuphathelana. Imagine ngiyamagina uma wakhe sayingane eyiphosa nje kumfana ngoba emthanda. Only to find out lo muntu ayiphosa kena ushadile. Kanti nakuzoba nebhada vela ayithwale. Le ngane ikhula ngaphansi kwaleso simo sokuthi ayamukelekile ngoba ingane ezalilwe ngaphansi. And nobaba uyamzonda manje ukuthi muwazi kahle ukuthi I'm married. Umitheleni ngathi yena akazange ayisebenzisa into ecijile ukuthi yongena lapha ya. Usenza kube fault yomuntu wesifazane. Bese qhamuka ingane enga kanje. Iyakhula ihlala kude uyayithatha ubhuti uyisondeza ekhaya because of that anger iyaqhubeka lento isefuna ukuyenza for the very same thing yenza uma wakhe kade ethukelwa yona naye ufuna ukuthi kube khona umunye umuntu azomenza kanjalo. Yabo sometimes ukwenza mengicabanga bhuti wami ukwenza even sometimes ungekho aware utshela ukuthi nje wena impilo iyona le. Because I don't think ukuthi ubona kahle ukuthi la uye endaweni elimazayo ngoba lento yenza izokulimaza. Labantu mangase kuthiwa ulala nabo bayithwala uzowenza njani? Abantu basemndenini. Ube nengane nje ehlobeni sakho. Ingane zakini. Kona noma nje ngizoke ngichaze kahle kodwa Nkosi yami. Nami lokho
ngikwenza nje ngoba phela ngisuke kune-anger hhayi ngoba mhlawumbe kusuke enhlizweni ngonxa yokulimala engibhekene nayo. Yeah, I understand you, bro. Vele hurts people always hurts Yeah, people. yeah. Akwenzeki nje ukuthi uma ulimele ungalimazi abanye abantu. But lento yenzayo i-wrong kakhulu yezwa mfethu. Uneminyaka mingaki manje ngicela ngiyaxolisa ukubuza. Ngina 25. Imagine. Too young. Uzothi mase na 35 uzobe seyinyanya yonke leyo nto ukuthi Yonke. ngangenzani esethola unkosikazi wakho right mhlambe sevakashelwe na uNkulunkulu wasindiswa akhetha inkosi Manje look une-past back. engcolile. Hey! And the-past iyaphefumula nagijima egcine sekuney'ngane. Exactly. You know ukuthi i-past distract kanjani entweni yakho so-right. So right. Usuthi-ke manje I'm living life and then i-past ilokhu ithing la. Queen. Ube nesha mhlawumbe uzoba nonkosikazi ongekho smart enough ukuthi into omxoxele yona ayigcine whenever nixabano uyayivusa. Ube nonkosikazi ozoba right ngalendlela uNkulunkulu akubusisa ngonkosikazi o right kakhulu uthi wena mofika avele kube wena unamahloni uphila nonembeza ukuthi Nkosi yami kuba ngikwenzanga lo ngaze ngamthola umuntu o right And egcinile. i-past yankosikazi yakho i-clean. I-clean. Wazi wena uphilela wena everything We- okuyipicturishe leyo nto leyo but eminyakeni yakho nje u-25 nanokuthi wona ube nenhlanhla ezinye iy'ngane ayigcini ikwazi ukuthola omzala abazokwenza njengalo abo umzala lo wakho ube nenhliziyo enhle yathi ifamily yonke ingavumelani ukuthi ube seduze yena wabona ukuthi ube seduze Uphuma wabona mhlambe ukuthi la manje. uphila khona uphila endaweni engafanele wakusondeza eduze ukuze ubuka nje uthi uklina kanjani unethi kanjani ukhombisa ukuthi khona umsebenzi owenza umzala ukuze Ekhaya. ukwazi ukuphila. So at least ke kuyona yonke lenzondo nayo ngiyayifeel ipain oyizwe ngoma wakho nayo yonke into but one person okwazi ukuthatha wakucabangela ukuthi wena ukhulu ube indoda engcono Yeah. after yonke into awusamcabangi ke yena uzona zonke lezi zinto. Ebhuti kahle ngibona nginje. Yeah, Kungenxa yakho ukhaya. exactly. Ukhaya idlalile indima kumina. Njengomzala wami nje udlale kakhulu indima kumina. So mina ugcina kusekwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo ngiyakubonga mfowethu ukuthi umlethe la. Yebo. Mhlambe kukhona lokho uzokwazi ukugunyulwa ngaphakathi ukuthi ngendlela ebengiphatheka ngayo nesenzo sami ngisenza ngenxa yakho ukuthi kube kanjani. Yebo. Kodwa lento kubizwe lokho iqhubeka ngoba bengithi mhlawumbe noma ngikubikela ngoba wena umuntu obengwazi ukuthi ngikubikele ngoba wena umuntu obekwazi ungizwa ngoba wena wangilethe ngaphansi kwalela phahla. Kunjalo. So njengoba ungilethile la eThekwini uthi angizozama impilo. Kunjalo impela. Sizohamba sibuyele emuva la. Masibuyele emuva izoqala futhi leyo nkinga ngicabanga yakudala ngoba akekho umuntu okuyena ongisekayo. Wena kuphela umuntu okwengisekayo. Hayi soyilungisa leyo mfethu. Mina ngifisa ukwazi uma uphi manje. Uma ukhona usekhaya usele kumalu. Okay, ni related kanjani ke? Wena uzala uma wakho ubaba wakhe. Ubaba umalume kabhoti ngokuzwa kwami ubaba wakhe. Oh, ukababa yena Yeah, manje yeah. ukhulele komalume. Omalume mayithi Oh, now I komalume get ukhomba it. la kuzala khona Uma uma wakhe. wakhe. Now I get it. So and yabo buka into emphatha kambi ngoma wakhe isenzo sokuthi kwenzakalani emshadweni wakhe noma obviously izolebe imtriggerisha ngoba uhleli naye lo baba. Uyamazi Yes, baba usemndenini yes. wakababa. So lo baba omneglected. You understand for iminyaka engafuni ukuthi athi take And lento iyona umthelela nasemndenini Yeah, because kakhulu. mayethi umndeni akakwazi ukuba close to ayina akayazi into ethi uhleli nogogo phansi uyaxoxa ngoba because ingane efike kambi ingane vele efike kanje ngalendlela so kushuthi uma wake bamthetha njengokuthi wazoba idunga wefuna ukuzodunga yabona umuzi. so leyo nto lola mina mamdephana into engiyibukayo ngoba yena 25 I think imzalo uzoqhubeka uzala umsebenzi wakho nathi sizongenelela nochwepheshe kumlekelela engqondweni 100%. but usu old enough ukuthi usungazama manje ukuphila impilo like utho uzama imizamo ukuthi manje ube nekhaya lakho wakhe umlando omusha Yeah. because lo mdala khona which is onobaba wakho nani ubonakala ungekho izwi ukuthi uxazulule wona abantu basahleli nazo zinto so ngeke ukwazi ukuthi ebantwini asebebadala modern ukwazi ukubashintsha umqondo kalula kodwa kuyifamily yakho nekhaya lakho zakhele wona uqala umlando omusha ne-motive entsha ne-energy entsha nje mhlawumbe noma wakho engathi edlule emhlabeni ngelilanga adlule esebona umehluko empilweni mhlawumbe nayo sasenenkinga efana basathi simbekela nawe unayo feeling efanayo akudlali phela ukuba
umuntu wesifazane ukhulisa ingane owazi ukuthi kuba ekwazi ukungena nxa ukuthi wena ubizwa ngani yabona I think lokho then okunye ke sozoba ukuthi ochwepheshe njengoba uhlala usho mama nokunye kulandela but step sami sokuqala sokuthi baqhubeke nokulekelelana le ndoda izame ke manje ukuphuma inxiwa so that whatever ezokwenzeka kuyona yenzeke singanayo into yokucabanga ukuthi usendaweni because enjani ukuba kwi-environment vele igazi lakhe lingahambisani nayo noma uzamani. so you can't heal in the same space la ulimale khona Exactly so in order for you to heal fanele umove kuleso space mina ngiyabonga nokuthi ukhaya usayithanda ubra wakhe like wamthanda umele iqiniso umele umndeni wakini ekuthenini noma ngabe kwenzakalane no past but ingane kamalume wakho naye yadeserve ukuthi bazi umndeni wayo kababwayo esayidini kodwa ngendlela esekwenzakala ngayo sesiyathola ukuthi ubhuti ulimele namanje besaqhubeka ukhaya nokwenza into right kid for the fact ukuthi umlethe la and mengeke akwazi ukopen up ulokhuzana this little man la omunye bezomduba bathi ayi fuck indawo yakho buya la waqhamuka khona mengiyakwazi nayo ukopen up ngoba lento uphila nayo akekho umuntu akamtshela ukuthi iyangilimaza lento ukuthi mina la ekhaya angamkelekile because of isenzo sabazali bami nakhona mfethu sikhuluma iqiniso sizingayibuka ngathi mhlawumbe umama wenza phela abantu besilisa bagangile ibona abantu abanganeliseki sikhuluma iqiniso so abantu besilisa ngenzeka ukuthi wathi eshadile wafuna ukuganga kuukuthi baye abantu umuntu wesifazane ukuthi hey yena uvumeleni of which vele iqiniso wena fanele ungavumezi umuntu wesifazane uzama uqina kodwa bese isikhathi imizwi yakwenza ukuthi utengatenga ubone nawe ukuthi uyazi ukhohle ungacabangeli ikusasa njengoba yesho Kelly Price ukuthi as we lay sometimes ingqondo ivele ihambe at the moment besiyabuya kodwa nawe uzokubona lokho ngobukhulu ukuthi zenzeke izinto ezikanjalo so you need to forgive abazali bakho forgive yourself for ukuthi ubehash kuwena entweni engenziwa ngowena uphinde uqolele nabazali bakho mfethu yabo na uzobona umkhulu ukuthi kuyenzeka amaflop anje yenzakalele but njobe esho king uyatohoza khona amatoho khona ngiyabamba sisi tholi ilokhuzambo rent ababanje bechaza king ukhona la artist ubuciko ngikhona la kuMaskandi ngiyabona shona yaka mama uzophuka asenzeni kanjalo bra mokwamanje yezo masani because usezamile ukhaya ufike la kuthenini useyabona ukuthi udinga usizo sesikhona ke king asenzeni iqiniso udinga i-counseling ukuze ukwazi ukuthi move on with your life bazokulandelela babone ukuthi ngempela uqala incwadi entsha yabo incwadi yakho upage number 1 lo kade ubhala asiye kwenye chapter manje le nto ngeke ilungise enzo abazali and akuyona ifault yakho uqala uyibhalele yakho manje uthi wena ufuna impilo yakhe ibe kanjani I think I'm done njengalokho naseBhayibhelini kunama testament amabili khona elidala khona elisha liqhubeka endabeni eyenzeka kudala lilethe into ezintsha ukuze abantu bakwazi ukuthi abasaphila enyameni sebephila kumoya whatever abalenza sebelenza with the spirit or the Holy Spirit so that bezokwazi ukuqhubekela phambili before bebebelievele ezintweni eziphathekayo now sebebelievele ezintweni ezikamoya umthetho ke ngokweBhayibheli la kuhlukana khona kanjalo nasempilweni kanjalo kuhlukana kwempilo kanjalo testament elisha always there ukuthi umuntu akwazi ukuqhubeka njengalensizwa sikhuluma nayo la inalo ithuba le testament elisha elidala ilele lishiwa ukhaya nehlobo zakhe kodwa yena sengaqala lisha testament sazi ukubona ukuthi impilo imisa ngakuphi cha soqedile my king bafethu sizwileke njalo ukuthi uma ufuna ukwenza imikhuba ushaya days of our lives yabo ukuhlala nabantu asebekhulile uyabona umuntu la ukhulile mina mlangeni makasela ngicela ningakhohlwa subscribe and like and share and comment sibonane ku-episode elandelayo thank you so much. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.